Is your partner light skin or dark skin? She's light skinned. Ke le yellow bone. Yeah, ke lelo melo. Okay, wa mo rata? Ka mo rata thata haholo. Okay. When last did you see your partner? About 3 weeks ago. Okay. Hayibo. And what is your partner's name? Thulufelo. Thulufelo. Ubani uThulufelo, Thabiso? You can hold the phone. Ubani uThulufelo? Hawu maka. Ubani uThulufelo? Baby, angithi Ungathi baby, yazi ubani uThulufelo? Hawu kanti Sengi-light skin manje. Hayibo, igama lami lethu from nini? Kuyigama lami lethu. Ngasikhathi ngikushela. Hey, I think ngazibiza ngoThulufelo mina. I think he give us the main chick. The main chick. Azi mhlawumbe sinayo i-main chick. Wanginikeza lona. Msho wazi nokuthi ukhuluma nobani, ne? Sasa Uyazi nje okokuqala ukuthi ukhuluma nobani? Iyazi. Ngitshele ke. Ngikutshele mina futhi, wena uyazi girlfriend yakho ukuthi ubani? Uyangihlanyela wena. Lento yenzayo ukungihlanyela, ubani uThulufelo? Ngitshele ke. Ungase ngikutshele ubani uThulufelo. Ubani uThulufelo? Hawu maka baby. Ungathi baby, ungathi baby, baby ini, baby ini, baby ngikuphi? Ungangibuzi ukuthi ngikuphi, ungangibuzi ukuthi ngikuphi. Uyangijwayela, ubani uThulufelo? Uqalile futhi ngalezi zinto, uqalile ngalezi zinto zakho futhi. Hayi bo, ngiyehla entabeni yani? Ubani uThulufelo? Bangakufonela bakubuza ukuthi umuntu wakho ubani, wena uthi uThulufelo, senguThulufelo igama lami manje. Ubani ojwayele omunye la? Ema-TV. Ungena pha, ngithi ngifuna ukubona vele ukuthi uloyal kamampela. Angithi uthe utshentshile, ungazongirasela, uthe utshentshile kimi. Ukutshentsha lokhu sekukhona aboThulufelo futhi. Akwazi ukungitshela Angikwazi igama ukukutshela ini. Awulazi igama lomuntu wakho wena. Hayi, ngitshela igama lami, awungazi. Awungazi. Uthulufelo slash Samkelwa, ngithi He. mina the same thing. Hayi bo. Mina the same thing. Azange usho kanjalo kanti. He.